Number 1, ayikho inyanga esebenzayo. Lo baba nje lo osuka azimithi nje emsebenzini, efuna nokuyithakathela abantu, ubaba nje usuke esebenza loyo, ngoba ubunyanga bufuna isigodlo la kufikela khona abantu kuwena, isigodlo leso. Umnyanga bufuna isigodlo la uzolaphela khona abantu. Usefikile umuntu, uzolashelwa kuphi? Ufikela la, ulashelwa la? Hayi, ayenzeki lonto, singadlali ngabantu. Abantu basithembile njengenyanga. Ubunyanga bufuna isigodlo la ekuzogcatshelwa khona abantu, la kade lashelwa khona, khona lizogcatshelwa khona futhi. Uzongilapha kanjani agcwele igazi kunabantu kade kade begcaba la? No, ubunyanga bufuna la kuzogqunywa khona abantu, kubulawa izinkukhu, kubulawa izimbuzi. Ufuna ube nezigodlo uma uyinyanga. Engisho ukuthi akubona ozakwethu laba abasebenza, akunawo ozakwethu osebenza mina. Le nyanga ke lezi ezisasebenza ezikhafu past 6 emsebenzini zakaloliwe, yabo, awubaba nje abazi imithi nje labo, ubaba nje abayifundela imithi kuthina, futhi bayifunde kuthina imithi la, bezosixoxa, babhale phansi. Bezosixoxa, sibhala. Hayi, ubaba nje laba ngiyabahlonipha futhi mina ukuthi bayawazi umuthi. Then manje, yabona, inyanga esebenza uya kumuntu nje osebenzayo kuthi uthola la ama weekend uwuthisha. Ayikho inyanga uwuthisha. Unganyanga kanjani uthisha? Ungahluleka ngathi usabe kaze isikole lapha, uzocabanga uzoba eminyangeni. Awulokhu kuba khona umuntu okutshelayo ungaba inyanga kanjani, uphinde utshele omunye unkosikazi owuprincipal ukuthi yenzani, uthi uyinyanga. Hayi, inyanga iyona etshela abantu. Mina ngiholela abantu, mina ngiholi, ngiholela abantu, ngitshela abantu ukuthi abenzeni kuphela. Ngilandela i-dry clean, ngenzela i-dry clean, ngenzela yonke into phela. Ngiyinyanga manje nginezigodlo-ke, angiyisoli futhi. Nginesigodlo, nginesigodlo ekugcatshwa khona abantu emanzini, nginesigodlo la ekuphahlelwa khona abantu uma ekhuluma nethongo lakho, nginesigodlo la umuntu uyakhona uma kubulawa imbuzi okuthwala, nginesigodlo la umuntu afika khona ezoconsulta nami, ubaba udokotela, ubaba wesizwe bawujabulile. Wena nyanga esebenzayo, awuyona inyanga, ubaba nje wazi imithi nje kuphela nje, omunye ubaba nje, angazi ukuthi uba isibongo, ubaba nje wazi umuthi. Wena funa lokho uzibiza ngenyanga emsebenzi, ubuthi uyawazi umuthi. Siyabonga.